Sanibonani. Ninjani? Niyaphila? Asibonge ukuthi niyaphila. Mfowethu Mkhonzana unibingelelayo ekuseni nje. Asibonga kakhulu guys. Ake ngamukela ama-new subscribers to this channel. Guys, ngiyanamukela kakhulu. Thank you so much for subscribing to Mfoka Mkhonza TV and podcast. Thank you so much. I appreciate it. Ngiphinde ngamukele bonke abaviewer ama-videos. Nonke ngothi lwenu ngithi ngiyanamukela guys. And ngiya-appreciate konke enikwenzela le channel. Ngokulike, ni-comment, ni-share and all that. Ngiyanibonga kakhulu guys. Lapha phansi niyabona kunama options okusupporta i-channel ngokujoyina. Ngiyanicela ukuthi ninganqeni ukujoyina. Uzikhethele lapho ukuthi i-channel ungayisupporta kanjani. Ngokuthi upress nje ujoin lapho. Siyacela ukuthi nenze kanjalo ukuze sikhone ukusizakala silekeleleke ngendlela esidinga ukulekelelwa ngayo ukuze i-channel ikhule phambili. Kanti-ke kulabo abafisa ukunikela kwi-channel mhlambe financially siyayifaka la kwi-link. I-link siyayifaka la comment section. Noma siyayifaka i-account number nenamba eningasithinta kuyo. Esicela ukuthi niyisebenzise. Cishe yilokho engingakusho. Otherwise nje uma usubscribeile kule channel wenza omkhulu umsebenzi. Akukho ongasupporta ngayo le channel ukudlula ukusubscribe. Ukusubscribe kubaluleke ukudlula konke lokho engiqeda ukuchaza manje. Uma nje upresse usubscribe qedile. Lokho okunye sekungama-additions nje mangabe ufuna ukusupporta i-channel more. But the main ukusubscribe. Ngicela nisubscribe guys. Ngiyabonga. Ngithi ake ngiphawule kafishane ngesimo saseMpumalanga Province eqenjini le-MK Party. Bafethu angeke sibe siyalena le sizama ukubalekela nje iqiniso elicace ukuthi isekhona inkinga eMpumalanga ayincane inkulu. Yazi ngangikholelwa ukuthi inkinga ezohamba iphele before elections last year. Uzokhumbuleka ukuthi kwakunombango omkhulu eMpumalanga masibheke kuma-elections ka-2024. Njengoba kwakunombango lapha phezulu esikhundleni se-convener ukuthi ubani ngempela oyi-convener yaseMpumalanga. So khumbula ukuthi lapha phezulu kwakukhona isayidi lika Baba uGamede. Ngapha kukhona elinye isayidi lika General uMdluli. Uthafu uMdluli. Angazi noma into kanjalo kodwa nje mangikhumbula kahle engathi kwaqala lapho. Bazongilungisa abakhumbula kahle ukuthi obani abangale position yokuba uconvener eMpumalanga. Mina ngikhumbula igama lika Baba uGamede ngapha negama ngapha lika Baba uMdluli. Tough. So angazi kodwa nizongilungisa guys noma ngiyaphambanisa. So siya kuma-elections nje kunzima vele kumanzi phansi. Kumanzi phansi. Asazi ukuthi
ngempela okuyikhona khona nokuyiqiniso ikuphi ekumele sikulandele. Kodwa ngokuthi sithanda ubaba uMsholozi uZuma and futhi sithanda neqembu lakhe alisungulile le-MK Party, iningi lethu lagcina selidicide nje ukugxila kulokho akushoyo uMsholozi ukuthi asirecruit-e abantu bayovota bevotele i-MK Party. It didn't matter ukuthi leyo party noma leyo MK Party iholo obani ku-province. Sasesinaloko nje. Saya kuma-election safike savota sawina futhi ngoba engqondweni yethu sasinokuthi uthe uMsholozi MK Party. Nakuba babehlukene laba abalapha phezulu ababanga lama-position engikhuluma ngawo. Kodwa ngoba igama lalilodwa lento ababeyibanga elithi MK Party, sasingenankinga kakhulu ngoba at the end of the day kwi-ballot box kwakufanele ufake i-cross yakho kwi-MK. Didn't matter ukuthi ubani. Bafowethu, njengamanje inkinga isaqhubeka even after those elections. Empeleni yaqhubeka even immediately after elections ngoba eMpumalanga immediately after the elections kwabe sekuqhamuka uMama Mary Phadi. Qhamuka uMama Mary Phadi kwaba ne-confusion nakakhulu-ke manje eMpumalanga ukuthi kanti kwenzakalani la. Yebo, wayesevele khona before elections, kodwa wayengakagqami ngale ndlela agqama ngayo after elections. Ngoba ngiyakhumbula nje ukuthi iningi labantu ababe-support ubaba uGamede immediately after elections baqala baba ne-confusion, badideka ngaye ubaba uGamede ukuthi useyiconvener noma kwenzakalani. Ngoba kwabonakala uMsholozi esehamba noMama Mary Phadi kwenye event yayikhona la eMpumalanga, mangaphosisi angisakhumbuli kahle ukuthi yayikuphi, noma eseMalahleni noma yayikuphi angisakhumbuli kahle. Esehamba noMama Mary Phadi lo ekuthiwa ubangisa ubaba uGamede isikhundla sokuba yiconvener. Saconfuseka saphela-ke eMpumalanga from since lapho, and kusukela lapho ubaba uGamede azange aphinde avele ndawo akhuluma nge-MK Party. Sikhuluma ngento eyenzeka okusho kona ukuthi akuzange kuhambe kahle. Yaqhubeka-ke manje uMama Mary Phadi namanje usekhona, usazibiza nge-MK Party member. Aphuma amaletha thina sazi ukuthi waxoshwa ku-MK Party. Kwathiwa yonke into nje ethi Mary Phadi singayi-entertain, singamlaleli and all that kuze kube manje. Sazi lokho. Even ne-leadership yethu local yasitshela lokho. Kodwa kuyamangaza ukubona uMama Mary Phadi e-active kangaka kwi-MK Party singakaboni incwadi ethi she has been reinstated kwi-MK Party. Namanje asikayiboni leyo ncwadi. Mina njengomfowami Mkhonza angikayiboni, kodwa she's active ekubeni thina sazi kuthiwa waxoshwa. So kuyasho ukuthi kunenkinga enkulu ku-MK Party inkinga, and unabalandeli uMama Mary Phadi abahamba naye. Abanye ngibabone ngamehlo njengoba besiya ku-memorial service kaCommander uTreasure, wayekhona uMama Mary Phadi. Babona abanye la nga-upload ividiyo ngishutha nebandla lakhe ayehamba nalo. Kwaba nesiphithiphithi lapha kwi-memorial service, azange baze bayiqedele nenkonzo uMary Phadi, baphuma bagcina sebangaphandle lapha. Okunye engakuzwa ukuthi ne-leadership kaMama uMkhwebane ayizange yamukeleke futhi lapha kwi-memorial service. Kwaba ney'nkinga nje ey'khona. Kusho ukuthi
cishe kwase kunamaqembu ayehlukene cishe kwaze kwaka u-3 lapha kuleya funeral kaCommando Treasure noma kuyi-memorial service. Okusho konke eMpumalanga inkinga enkulu ayincane. Asazi ke bafethu ngoba noCommander u-SG Floyd Shivambu kwi-funeral service uyithintile indaba yaseMpumalanga. Wachaza ukuthi njengoba bahambela la eMpumalanga before ezemngcwabeni, bathi uma bekhuluma nabantu lapha phansi kwi-ground, abantu bafike bayikhulumela ngey'nkinga nje zabo, azange baphawule ngokuthi thina sikhetha uMary noma sikhetha uBusiwe Mkhwebane. Okusho ukuthi inkinga ayikho kuphi lapha phansi, inkinga ikuphi iphezulu. So inkulu le nkinga mfethu ngoba iya-affecta kakhulu nasendleleni okusetshenzwa ngayo la eMpumalanga. Sizosebenza kanjani iphathi divided ngale ndlela divided ngakhona? Ngoba ngapha njengoba sengibalele kunabahamba noMary Phadi, ngapha kunabahamba noMambusiwe Mkhwebane. Ngikhuluma nje la eMkhondo kune-list la evelile nje i-list yama-date ama-program azokwenziwa emawadini alaMkhondo. Mangithatha ukubheka le list kuthiwa ivela kuMama Mary Phadi noma eqenjini likaMama Mary Phadi noma kwi-team kaMama uMary Phadi. Ama-date abazowahambela la Mkhondo emawadini alaMkhondo bazo-recruiter. uMary Phadi yena lo esazi thina ukuthi la akayona imembe ye-MK Party, unama-program manje azowenza la eMkhondo ngokwala ma-list engiwabone kwenye yama-group alaMkhondo e-MK Party. Akuconfusion ela. Ugcina ungasazi nokuthi ikuphi ngempela okufuna uye kukho uyokusupport kuyi-program manje. Ngoba noma Mary noma uBusiwe Mkhwebane naye uphumile ne-team yakhe baya-recruiter bayakhankasela i-MK Party eMpumalanga, and abantu they are confused ukuthi kwenzakalani, senze kanjani and all that. But mina njengomfowabo Mkhonza, all I know ukuthi ubaba uZuma eMpumalanga wa-appointa umama uBusiwe Mkhwebane ukuthi abe yi-convener. Manje kune-video la iya-circulate, uMama Mary Phadi uyamdiscredita umama uBusiwe Mkhwebane uthi akayona i-convener yaseMpumalanga, uthi akalutho, just an ordinary member, kusho uMary Phadi. Ngicabanga ukuthi uyibonile nawe le video. And uyabona kunabantu abaningi abakujabulelayo lokho okusho uMary Phadi, abathi vele they don't recognize umama uBusiwe Mkhwebane as a convener. Kodwa at the same time futhi naye uMary bathi abamrecognize futhi as a convener. I-confusion enkulu eMpumalanga and asazi iyozala nkomono. But-ke okunye okuvelayo ukuthi u-SG njengoba sizwa kule video engikhuluma ngayo eyenziwa uMary Phadi, u-SG we-MK Party, uMary Phadi uthi sebahlangene manje bayiMpumalanga benza i-decision, uze wabiza nephesenti. Wathi 95% wabantu baseMpumalanga bathi uFloyd must go. Angazi ukuthi loyo 95% kufinyelelwe kanjani kuwo ukuthi u-95% wabantu bathi uFloyd must go. I don't know. Ngoba kuthiwa kuseMpumalanga, mina ngila eMpumalanga kodwa I haven't said Floyd must go. And I haven't heard abantu bethi Floyd must go ngaphandle kwe-team kaMama Mary Phadi. Iyona engizwile isho njalo. Asazi-ke noma yiwo lo 95% akhuluma ngawo loyo. Yayibona? So inkulu inkinga ekhona eMpumalanga. Angazi noma uMama Mary Phadi uyabehlula kwi-MK Party noma kwenzakalani, ngoba kuze kube manje ama-bank accounts e-MK Party eMpumalanga engathi impela asabanjwe uyena uMama Mary Phadi, uyena ophethe iy'khiya zasemabhenki e-MK Party eMpumalanga.
okusho kona ukuthi inkinga iseyinkulu nalama program nje akhuluma ngawo ukuthi uzowenza la mkhonto emawadini. Kusho ukuthi uzosebenzisa le mali phela ye-MK Party, asazi yiloko phela. Kanjani axoshwa ku-MK Party? So kule video ngifisa nje ukuthi ubuholi bethu be-MK Party ake busicacisele ngeMpumalanga ukuthi eMpumalanga in terms of ama-programs uhamba kanjani. Ngoba into engiyitholayo la even noma umama uBusisiwe Mkhwebane njengamanje engaqhamuka akhulume nabantu baseMpumalanga. Uyakhuluma lapha ku-TikTok, uyakhuluma anyway kuma-platforms akhe la khona ezoconvene. Ubonakala enganakwa kakhulu, abantu abamnaki kakhulu because kunale confusion engikhuluma ngayo. Bengifisa ukuthi angazi kungenzeka kanjani ukuthi i-leadership e-national ye-MK Party ike yenze uhlelo oluthile oluzo-clearisha yonke lento lesikhala ngayo la Mpumalanga, nguMary Phali, ngomama uBusisiwe Mkhwebane, kanjalo nje. Caciswe yonke lento ukuthi kwenzakalani. Asazi-ke manje ngoba sekufakwa nayo u-SG we-MK Party kule ndaba, kuthiwa naye uyakhishwa kulesikhundla sokuba u-SG, engazuthi uzoyiswa ePhalamende noma axoshwe ku-MK Party. OMary Phali-ke sebashilo nokusho ukuthi akabuyele ku-EFF. Kuningi bafowethu and kwenza kube nzima. My biggest worry, ningizwe kahle, my biggest worry ukuthi sifuna ukusebenza, sisebenzele i-MK Party njengamanje, kodwa siyabambeka, sazi soqalaphi, senze kanjani, so reporta kubani makunale confusion kanje. And manje i-communication nevela ku-convener esimhloniphayo esamnikwa uMsholozi live on TV, i-communication ibonakala ingekho successful noma ingekho effective ngendlela e-right ukuthi ifinyelele kithi ngendlela e-right, kuze sikhona ukuthi silandele ukuthi nayi indlela okufuna siyenze, nawo ama-program a-clear, kuzohamba kanje, asihambeni kanje. Siyayidinga i-clear communication. Angazi kungenzeka kanjani, si-confused, sifuna ukusebenza noma mhlawumbe umuntu nomuntu akayisebenzele ngendlela yakhe. Ngoba phela so-ready thina ukusebenza, sinayo thina into esingayenza kumanje. Singaphuma manje siyosebenza ngendlela esingasebenza ngayo, ngoba kuningi esingakhona ukwenzela abantu okungangamandla ethu, sihambe siyokwenza manje, si-recruit futhi ukuthi abantu benze noma kufuna siqhubeke kanjalo, sizihambele thina without any authorization from above. Yiloko nje engifisa ukuthi ubuholi bakithi obuphezulu be-MK Party national sicela busicacisele ngeMpumalanga ukuthi kwenzakalani, sithole ne-clear direction ukuthi umama uBusisiwe Mkhwebane eMpumalanga, njengoba thina satshelwa uMsholozi ukuthi uyiconvener, kusenjalo yini? If kusenjalo, imaphi ama-program okufuna asinikeze wona manje sisebenze, sifuna ukusebenza thina manje sibe clear, singawathola kumaphi ama-platform lawo ma-program ukuthi kwenzakalani, especially la sikhona eMkhondo. Ngikhulumela kakhulu uMkhondo njengamanje. Nomunye ngiyazi ukhulumela indawo yangakubo lapha ekhona. Imaphi ama-program umuntu Emelo, umuntu ose-Forecrust, umuntu ose-Mbombela, njalo njalo, ukufuna awenze manje? Iphi i-platform e-right yokuthola lawo ma-announcements ukuthi akwenziwe kanje njengamanje? Sifuna ukusebenza. Mfoka Mkhonza lo. Yiloko nje engithanda ngikuveze, sinaleyo confusion. Kodwa yokuthi uconvene eMpumalanga ubani? Thina sagcina sinikezwe umama uBusisiwe Mkhwebane. Angikhumbuli kuthiwa usekhishiwe noma ususiwe. But the issue is i-communication from that office ibonakala iphazamiseka kakhulu, nama-programs bonakala angacaci bha, ama-programs e-office le-convene eMpumalanga, ngoba kunananga omunye umama eceleni, umama Mary Phali
naye uqhamuka nawakhe ama-program. Gcine sekuphithene yonke into-ke singasazi. Sicela ukucaciselwa nje kahle ukuthi le nto izolunga kanjani uma izolunga. Yebo, siyazi i-leadership ibhekile le nto futhi iyayidingida ngasese, kodwa-ke siyacela ukuthi okungenani sort of a statement ukuthi njengamanje what's the way forward, noma mhlampe yimi osele emuva ngasi. Mhlampe already sikhona i-statement esinjengalesi. Ngicela bafowethu ningisize nina ama-viewers-ke ukuthi njengomfowabo Mkhonza ngisibone leso statement ukuthi yini eshiwo ukuthi asiyenze njengamanje ukuya phambili in terms of ama-program e-MK Party eMpumalanga. Senza njani? Yilokho nje. Ake nginibonge kakhulu nangokukhethekile. Umfoka Mkhonza lo. Lesidibana-ke on the next video and continue our conversations. If you haven't subscribed, ngiyacela usubscribe, ushare, ucommente, ulike njalo njalo. Ungajoyina futhi lapho ube part of membership yale channel. Yes, and donate something to the channel ongakhona. Kanti-ke la comment section soyifaka ne-account number ne-cellphone number ye-channel. Ngiyabonga kakhulu. Niphile mfoka Mkhonza. Thank you so much.